one day umama angivusa ngisazirarere kamnandi. Samkero vuka sekusile manje. Yayibona Samkero vuka. Mama wanivusa ekseni so nisazirarere kamnandi. Hayi wayazi ukuthi wanihlukumeza mara. Hawu ngokukuvusa nje Samkero senyakuhlukumeza manje. Yeah, vele ngiyofonela ama social worker ngibatshele le ndaba ukuthi wena rapha ekhaya uyanihlukumeza ufuna ukuthi nirare. Hayibo Samkero umuntu ekumele abiza ama social worker la yimi ngoba nguwe ohlupha mina. Hayi mama nguwe umuntu ro wakuhlupha mina. Samkero ngifuna ukuthi ungihambisele imali ye stokfera kusisi Morini. Usisi Morini lo osidudla ukubhaka amafeti. Yeah ro obhaka amafeti mara musu uma umjafta wakutshela ukuthi ungabizi umuntu omdala ukuthi usidudla. Oh kumele nithi umuntu wakunona hayi osidudla umuntu wakunona. Eish bese nikhohliwe yazi. Umama anginike le mali ye stokfera. Nivele nithi kungcono ngifonela ongani wami uSifiso ukuthi anikhaphe kasisi Morini. Hero Sifiso mngani wami unjani waphirisa kahle empilweni or awuphirisi kahle? If awuphirisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphirisi kahle. Ngiyaphila Samkelo ngifonele ekseni kangaka kwenze njani? Hayi Sifiso benifuna ukuthi unikhaphe niyomikisa imali le kusisi Morini lo sidudla ukubhaka amafeti. Lo wakunona wakubhaka amafeti. Okay Samkela kunankinga kungcono ngisulubuso bese sizohlangana lapha ka Alex Store. Nivele nithatha ishopa sami niye ka Alex Store. Nifike ka Alex Store nimthole Sifiso mngani wami ro engimthanda ngenhliziyo yami phakathi. Sho Samkero mngani wami. Ya asambe somikisa le mali ke Sifiso. Sisesendlereni uSifiso athi ki. Samkelo yazi mina umama mvane angithume ukuthi ngimikise imali estokfela bese mina ngivane ngikhiphe 100 rand kuphela. Manje Sifiso vane bangaboni ukuthi ukhiphile 100 rand. Hayi ababoni sengina 3 years ngiyenza lento kanti wena vane uthi ngithatha imali yokudla amapizza namabheka. Sifiso kanire mali yamapizza namabheka uhlala uyithatha kule mali yestokfela. Ya Samkelo mina ngihlala kunemara ngishayeki. Nivele nijame nicabanga. Mara nami kusho ukuthi ngingayenza lento yokutshontsha 100 rand kule mali yestokfela. Nivele nikhiphe 100 rand kule mali yestokfela ngifake esikhwameni sebrook. Sifike ka Sisi Morini. Sisi Morini unjani empirweni? Yayi wena mntwana kaMapule so abangaka mara boy wena ngagcina ungaka so. Ya senikhulile manje Sisi Morini. Umama unithuma ukuthi ngizoletha imali yestokfela. Okay mfana wami ungitshela ukuthi ngiyabonga uyava. Okay Sisi Morini. Sijike siwere emuva siNosifiso. Sisesendlereni. Samkelo yabona ukuthi kulula kanjani ukutshontsha imali yestokfela. Ya ngiyabona Sifiso yabona manje kusho ukuthi angeke nisaphinde nishayeke senizohlala ninemali. Sibuyele emakhaya siNosifiso. Samkelo so imikisile imali yestokfela. Ya mama uthi uSisi Morini uyabonga. Okay Samkelo mama yabona manje kumele ukuthi uhlale uthuma mina imali yestokfela. Hayibo wena nawo sozenza umuntu othumekayo manje. Ya vele mina ngumntwana ro othumekayo futhi orarerayo. Alright Samkelo sengizohlala ngithuma wena ke end of. Ivele ishaye end of umama anginike imali yestokfela. Samkelo na imali yestokfela le 2000 yakamama kaSipho. Ngithi kungcono ngingasamfoneli uSifiso ngoba uzofuna ukuthi ngimuphe imali ngoba ungikhaphile. Niphume niya kibo Sipho. Ngisesendlereni ngikhiphe 100 rand ngifake esigcokweni. Ngingene phakathi kibo Sipho. Mama kaSipho unjani empilweni bengizoletha imali yestokfela. Okay siyabonga Samkelo ubulisa umama endlini. Okay mama kaSipho usare kahle. Nivele niwere endlini. Kuphele enye i-end of umama angithume imali yestokfela. Samkelo na imali le uyimikisa kuJosephina ne. Okay mama. Nivele niye kaJosephina. Nisahamba endlereni nikhiphe 100 rand. Nifike kaJosephina nimnike uJosephina le mali. Bese ngihlala ngitshontsha imali every time umama makangithuma imali yestokfela. Next week yakhona umama angitshela ukuthi Samkelo niyabuya nisare emeetingini yestokfela ngizobathi kurahleke izimali. Kurahleke izimali? Ya ngisayezwa kahle re meetingini niyabuya manje. Okay mama uhambe kahle. Alright bye bye Samkelo. Bye bye. Nivele nithuke nizibuza ukuthi what if bayabona ukuthi yimi umuntu ro wakutshontsha imali yestokfela. Senyazisora ke manje nivele nithathe ifoni nifonele uSifiso ngimtshele le ndaba. Hello Sifiso. Sho Samkelo. Sifiso wayazi ukuthi manje ngisenkingeni mara yazi inkinga yani manje Samkelo. Yabona re estokfeleni sebabonile ukuthi kukhona abantu laba abatshontsha imali. Abantu abatshontsha imali or umuntu otshontsha imali. Abantu abatshontsha imali Sifiso angisho yimi nawo abantu laba abatshontsha le mali. Hayi Samkelo uyiwani otshontsha le mali. Sifiso so yakhohlwa ukuthi nguwe umuntu ro wesa nare idea yokuthi mere sitshontshe imali. uSifiso avele adrope ifoni. Nivele nibone rapha ukuthi when days are dark
wenza a few. Umama abuye emithingini yasestokfereni. Yo, nikhathere. Manje mama bathini lapha emithingini yasestokfereni? Oh, bathi-ke lo muntu otshontshele imali bomshisa ngamatayera. Yoshiswa umphakathi. Manje mama sebabonile ukuthi ubani lo muntu otshontsha imali yestokfer. Hayi, kusasa kuyiwa le kapa budlangamandla ro wesangoma. Siyobona phela ukuthi ubani ro utshontshele imali. On the next day, omama nabo mama raba bestokfer abayere kapa budlangamandla ro wesangoma. Ngingansiza ngani bomama? Oyi, Sizofuna kwazi ukuthi ubani lo muntu ro ositshontshela imali yethu yestokfer. Oh, ngiyaniva. Mathambo, makuvele lo muntu otshontsha imali yestokfela. Oh, lo muntu ontshontshelaayo la, mangibheka uyingane. Hawu kaningane. Manje wena babudlangamandla iyiphi leyo ngane? Mangibheka leyo ngane yakho mama. Ingane yami, uSamkero. Yebo mama. Hayi ngokungcina shiswe lo mntwana uyaganga musu uyaganga. Hayi makashiswe bomama, makashiswe uyeyisa lo mntwana sobiza umphakathi thina. Hayi man bomama ngicela simculeleni nje umntwana wami uSamkero. Hayi kusho ukuthi bekayitshontsha nawe-ke le mali. Ngoba umntwana wakho kumele simxolele, ngisazihlerere endlini ngive kukokoda abantu bomphakathi. Hey vula sigebengu vule mama. Vuma baba. Vula umnyango baba, vula umnyango. Yasha namhlanje. Kuvele kungene omunye ubhuti phakathi endlini. Ye baba phumela ngaphandle sikazoncengana nawe thina. Phumela ngaphandle baba. Sifuna ukukhomba kahle ke namhlanje awutshontsha wena. Sifuna ukukhomba kahle ke. Mina hayi ukuthi ngiyatshontsha yazi kuyenza karani bhuti ne. Ye la ngithi phumela ngaphandle. Ubhuti lo avela angidonsele ngaphandle ngisachaza indaba yami. Angihlalise phansi bangithele ngepetrol. Ya ngishontsha wena sokukhomba kahle ke namhlanje. Umphakathi ngisacela ukuthi ningicorere mina ngizoyibuyisa imali yestokfer. Umphakathi bengisacela ukuthi ngicorere umntwana mshemu ngizoyibhadala le mali end of. Hayi makashiswe lo nathi sogcina sekasitshontshele emzini yethu. Makashiswe. Mphakathi ngicela umetshisi lapho. Bamnike ometshisi. Asathi uyangishisa kuvele umarumu wami uJafta. Hayibo yini ngathi bafuna ukushisa Samkero la. Avele asondere sikakwatiri omarumu Jafta. Yini namphakathi nicabanga ukuthi niyenza ini? Shisa lesigebengu nyane esincane lesa ngisho sitshontsha imali yestokfela. Yini namphakathi akekho umuntu ozoshisa Samkero la. USamkero umshana wami. Usis Morin avele aphendule. Hayi makashiswe yo. Yewena Morin. Wangafuni ukuthi ngiphakamise emaphimbo and futhi wangafuni ukuthi ngikhiphe amahlazo wakho. Uyakhumbula ukuthi otshontsha aberungu mabhodo. Angifuni ukukhuluma ngomntwana wakho ngoba umntwana wakho watshontsha istepisi sesangoma. Istepisi sakababudlangamandla ukhohliwe. Or ngiyenze kanjani ngifonela babudlangamandla ngimtshela ukuthi istepisi sakhe sikwakho. I-res orange sabantu nge-50 rand. Hayi Jafta angisho kanjalo mara lo mntwana naye uwrong ngisho utshontsha imali yestokfela. Manje kwasho ukuthi wena uright wena ngokutshontsha izitepisi namabhodo. Mphakathi into engiyishoyo ukuthi akekho umuntu ronga yenza mistake. If sonke la sithi thina siyenza ama mistake, hayi sinamanga. And kithi sonke laba wenzile ama mistake, akekho umuntu roba mshisire. Manje ngoba uSamkero kumele ashiswe. Enye into mphakathi ngifuna ukunitshela ukuthi masingathathi ama advantage. Ngoba uSamkero omncane kumele ashiswe. Nangu phela uMoses Morini naye watshontsha amabhodo aberungu. Azange ashiswe. Akekho umuntu roba kudeserve kushiswa. Sengicedire ke ukukhuluma. Ozomshisa uzongithola kahle. Umphakathi wavele washaya izandla, washayela umarumu Jafta. Umphakathi wavele wangicorela kanjalo.